Uyakhumbula siqala ukubonana ilanga lishisa. Ngange ngize ngikufanise nelanga ngoba kwakungekona ukushisa kwelanga lobuya kwakungubuhle bakho kumina wawuyisimanga. Ngaleli langa ngangihluleka ukususa emqondweni wami ngihlezi ngikucabanga. Usugqoke nengubo yakho eyihlaza okwesibhakabhaka ufana nenkanyezi uyakhanya ngokwebala unasici weluyana. Lobo bushelelezi nokushisa kwesikhumba sakho uma ukhuluma nami ubukwazi ukuhlela amagama kwakuthi sekufike leza nsuku zosuku lakho lokuzalwa sihlale phansi kwesihlahla sibuke izinyoni zezulu ungivumele ngizigike ngomqala wakho ngikukhothise kwekuchalaha likha amanzi ngolimi. Ngizokuzwa usubhonga usuthi oh sithando. Uyakhumbula siqala ukubonana ilanga lishisa. Ngoba nginesiqiniseko sokuthi kwakuyilona thando loluya engangifuna ukuluzwa ngaphakathi kwami. Ngoba nantiya ilanga sesiney'nsuku sithandana. Ngangithi uma ngifika ekhaya kwakungavumi ngiyohlala nomama njengenjwayelo ukwenza. Ngivedane ngiziqondele endlini yami yokulala ngiziphonse embhedeni ngilokhu nginawe engqondweni. Konke lokhu ngikwenza ngoba nginalutho kodwa bengazi ukuthi usuku lakho lokuzalwa hlezi iphimbo lami lokushintsha konke sithando. Nanamuhla ngisakholelwa ekuthenini inkosi yayivele iney'nhloso ey'julile ney'banzi ngathi sobabili. Uyakhumbula siqala ukubonana ilanga lishisa. Asibuyele emuva kulelo langa. Ekuqaleni kothando lwethu siqala ukubonana. Ngigigitheka nje ngikhumbula ukumamatheka kwami ngikubona emlanjeni ngathi bengazi ukuthi sothandana. Amehlo agcwele inkanyezi nenhliziyo igcwele imfudumalo kwengcosana. Yebo Zwide ngiyakhumbula lelo langa. Ngezinye inkathi ngiye ngibuyele kulelo langa ngokwengqondo ngibuye ngixoxe ngalo imihla namalanga. Ngiphinde ngizibuze ukuthi ngabe nginalo yini lo thando enginalo ukube sadukelana. Kuyajabulisa-ke ukucabanga ukuthi usuhlala nami, uhlala enhliziyweni yami, utshale nesitshalo esihle engqondweni yami, impela ungumaqondana. Qhubeka phela ungikhumbuze, ngisakhumbula yini? Qhubeka ungibalisele ukuthi angisoze ngibhekane nokuphuka kwenhliziyo ngoba uzobe unami silwa izimpi. Njengoba abanye besho, nami ngiyabonga ukuthi usukhona manje, ngiyisikhiye wena uyingidi. I really want to say much about that day, but if you think I must tell me what I should say, ngiyaxolisa ngesiNgisi. Ngiyakhumbula Zwide. Bahlezi manje bamamele mina ngibaxoxela ngesithandwa sami engahlangana naso emlanjeni ilanga lishisa. Bahlezi bamamele mina ngibabalisela ngomthathi wenhliziyo yami sebaze bayafisa. Cha, angike ngisho-ke ukuthi wayithumba inhliziyo yami, kuyimanje uyiphethe nongaza ngathi wangidlisa. Thembe ngokukuthanda kakhulu ngeke kungiphendule inhlekisa. Sondela sizokhumbuzana ngelanga engakubona ngalo ngoba ngiyakhumbula Zwide.